uliphathe nenhliloko. Ngiyabona nawe wena hlala emafonini. Bayuyicala elibovu. Ukungaliphathi iBhayibheli. Kuthiwa nabantu abathembe ngesofa nabayibamba bengahlonisi. Kuthiwa libi iBhayibheli lakho. Kodwa ngelihalela ivangeli laqala. Kunalensanga yenziwayo manje. Kodwa ngihalela leyo nto yakithi engahlelekanga. Kunalensanga yenziwayo manje. Athi hleliwe limnandi leliswi. Hlengiwe ngengozini mfana. Hlengiwe wamusanatha. Yenziwe. Sikhathazwa yilento bazalwane bami maniswana u2 o'clock way nothing kuphangelwa ngoso namhlanje kodwa thuthumla kodwa iBhayibheli lakho phosha ishopha sakala u2 o'clock ungeyinix sisebukhoneni yosikholela lesantsuku ngikhalela yamihla ukuze nosinazo bathi isike sayizwa nathi sike sahabulishwa sayizwa lento yabapostoli sayizwa lento yabaprofeti ey'nsukwini nasemhleni yethu sidlelele lakuthala hayi lele profeti angama-ID sizele sizweni sihabule kuleliya elithi thandaza uthi ufuna ukufumbathiswa lithi thandaza phila ngcwele iba ngcwele sithande siwoye nasekhwayeni lapho bakhona omama abadala Mdlamini noma Mntombeni babekhona sithi sesifuna isiluko bathi umzulu yuche Fellowship, 2 minutes, everyone pray.